Khona lamandla uwanikiwe, khona lamandla ingawakho endleleni. Walahla amandla, walahla amandla, walahla amandla, wafika namadimoni. Ya Satan unjena sebenzele xa ngathi uya kule direction izabona sihleli sixabene kakade, uzoba lidimoni namhlanje. Umfana angasondeli kula mandla, athi xa siza ngapha ingathi usecaweni, athi uSathana uye amane kukhumbuza lento ubukhutyekisiwe. Alibogqaba lenkosi amane xa uzolanda amandla athi uSathana kanene ndandinyaziwe. Haleluya! Uthi namhlanje usususa. Haleluya! Umbeke ecaleni, vuka, bolanda amandla akho akhona akulindile. Wake up, wake up, thatha amandla akho, thatha amandla, thatha amandla, thatha. Njengoba lamandla wawanikiwa khona sakulindile, laa nto yayifokwe kuyo isekhona iyaphila. Athi umhlabeleli namandla lento iyaphila lento. Jonga ndavuma uwile, uwile mzalwane wam, uthe wabetheka endlebeni wamba wolimala wowa. Uthi verse 2 sivuthulule uthuli. Hey, uthi verse 2 sivuthulule uthuli. Haleluya! Uthuli lapha kuwe namhlanje luvuthulule, sivuthulule uthuli, uphakame uyolanda amandla akho. Haleluya! Sivuthulule uthuli, vuthulule. Wathi ndabona sophinda wanxiba namadimoni ehlaleni bewasenzela endlini yakho, lo Sathana besenzela ebomini bakho. Futhulula uthuli, nxiba amandla akho. Soba namhlanje uSathana akakujongi ile lento, nxiba amandla, futhulula.